Sanibonani emhlabeni wonke. Udokotela Ngonyama lo oyinyanga yesitho noma ongumelaphi wendabuko. Kakhulu abantu engithanda ukuthi mabavezele umsebenzi kaDumezulu. Noma bebone nje ukuthi ngabatshela abantu uDumezulu funa mayifika kumuntu afike ishintshe impilo yakhe. Njengoba bebona nje lapha ekhaya, ilapha esisebenzela khona. Impilo ekhaya noma imisebenzi yamadoda angeleleyo lo msebenzi. Ngisho ukuthi wena-ke ofuna ukuphila kahle ofuna ukushintsha impilo yakho, thatha inamba lapha eskrini ufone ubeka appointment yakho sekhona eGoli kodwa mhla 25 besingazake eGoli sesile Natal noma useNatal soke 25 kuya le kule nyanga kaDisemba sifonele ubeka appointment yakho impilo yakho ushintshe umuzi wakini impilo yakho iphambili kubonakale kini ukuthi kwazala umuntu ozoshintsha ikhaya. Dumezulu uyazenza-ke manje ebantwini njengoba nibona nje impilo yakho vuka ishintshe kwenze into efuna Dumezulu kodwa manje wena uyazi inkinga yakho noma ubhekene nayo kuningi abantu abakufunayo. Inamba lekhaya ufone usifonele siyabonga.